Amasquash. Ukufakwa komquba kwimvunde. Amasquash angamathanga, ama-butternut, ama-gem squash, amakhabe, ama-zucchini nama-patipans. Kanti anama-vitamin u-A, u-C, u-E kanye nama-antioxidant. Tshala ama-squash entwasahlobo noma ehlobo emazingeni okushisa aphakathi kuka-18 kuya ku-28 noma ama-28 ama-degree. Ama-squash awazwani kahle nesimo esibandayo ngoba-ke kumele atshalwe lapho ubusika sebudlulile. Ama-squash atshalwa ngezindlela eziningi. Tshala ama-squash eziteshini zokutshala abe amasentimitha ayi-120 phakathi kwezitshalo kolayini abangamasentimitha angaba yi-150. Beka intambo yokukala ngaphezulu komhlabathi uyilule amasentimitha angama-60 esikhonkwaneni. Uyixhume nesinye esingakwenye indawo emasentimiteni angaba ama-57. Yiba nesiqiniseko sokuthi zombili izintambo zishaywe ifindo futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise bese uzibuyisela phansi. Qiniseka ukuthi ususa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-30 noma amasentimitha angaba yi-120 ukuze umhlabathi uvele. Yimba umgodi obanzi nomude ngefosholo ungamasentimitha ayi-120 olayini. Ususe umhlabathi ngamasentimitha angama-20 ubanzi. Phinda lokhu njalo kwi-row yesibili kolayini abangamasentimitha ayi-150 wenze ukuma okufana nedayimani. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudinga ukuba ufafaze izipuni ezimbili zomlotha noma ze-bone meal noma ama-teaspoon 3 e-lime eziteshini zokutshala. Hlanganisa ifosholo elilodwa lemvunde noma lomquba nomhlabathi kuzo zonke iziteshi zokutshala. Uma usebenzisa umquba, gcwalisa ngamasentimitha ayi-6 ukushona phansi bese ufaka amasentimitha 3 omhlabathi ukuze izimbewu zingashi. Uma usebenzisa imvunde, gcwalisa ushiye amasentimitha 3 ukushona phansi ngoba imvunde ngeke izishise izimbewu. Faka izimbewu ezintathu eziteshini zokutshala, amasentimitha ayi-10 zibe unxantathu bese umboza ngeleveli usebenzise umhlabathi ongaxutshiwe endundumeni. Uma sezimila ungakwazi ukusebenzisa izitshalo ezimbili esiteshini ngasinye. Uma izitshalo sezizinde ngamasentimitha ayi-10 ubude, usungafaka ingubo yomdali ibe seceleni kwesitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo imboza ngokuphelele 100% bese iba amasentimitha 2.5 ubuqinsi ukugwema ukumila kokhula kanye nokonga umswakamo. Okusemqoka kakhulu ukuthi wenze ngakho konke okusemandleni akho ukuthi izitshalo azinazo izinambuzane nezifo ngokuthi ube nomhlabathi oyimpilo, ube nemfucuza kanye neminye imisoco eyidingayo. Zonke izindlela zokugwema izinambuzane zilele ekutheni zivinjwe kunokuthi zilashwe. Bheka isihluko sesi-5. Ama-squash ajwayele ukuhlaselwa yilokhu okumhloshana okuhlala emahlamvini. Sebenzisa ubisi oluxutshwe namanzi ne-teaspoon eyodwa yensipho esaketshezi ukususa lokhu njalo emuva kwezimvula noma uma kade kunenkungu. Bheka izitshalo zakho njalo ukuthi azinazo yini izifo ukuze usheshe uzisiphule bese uzilahla kude nengadi yakho. Isamari. Imba imgodi ishone phansi ngamasentimitha 20 ibe nobubanzi okungamasentimitha ayi-12 ihlukane ngamasentimitha ayi-120 kolayini abahlukene ngamasentimitha ayi-150
Tshala ngokuhlukana kube sasimo sedayimani. Fafaze izipuni ezimbili zomlotha noma ze-bone meal noma amathispuni amathathu e-lime eziteshini zokutshala. Xuba nesipeto futhi esisodwa somquba kanye nenhlabathi. Buyisela umquba ibe ngamasentimitha ayisithupha emgodini. Faka umhlabathi ongaxutshiwe ube ngamasentimitha amathathu. Tshala izimbewu ezintathu emgodini ngamunye. Gqiba ngomhlabathi. Mase kumila siphula kusale izimbewu ezimbili. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.